uma kukhona umuntu olapha endlini bantwana benkosi masivuka kanjena ongakazi ukuthi isiphambo ezulu lomhlaba usenkingeni. Sebekhona abashumayeli bami. Uzothi abashumayeli bami ngobaguqe mina babuthume mina. Umshumayeli uNcube uzobamba iBhayibheli ngesandla. Umshumayeli bathabela bamba isitabelelo samaNazaretha. Umshumayeli uzothi Jeremiya 30 ivesi ngaka 7. Umathabela uzobamba isitabelelo 126 uzobamba uvesi 1 no 4 no 5. Waza Ncube. Hawu lukhulu lolusuku alukho olungangalo Iyeke sebezwile. Lolu suku bantwana benkosi umwagezwa umhla ka3 kuApril waphindwa wagezwa umhla ka8 kuJuni uzongizwa ukuthi ngithini. Wathi uma ngithi umushadisa lezi insuku zombili awu lukhulu lolu suku. Ngoba namhlanje siguqe phambi kaJehova uThixo wethu siguqe nakumnikazi wenhlabathi. Mthabela. kuphakama sabela wena Kubhala uBombela eminyakeni engu97 edlule uthi kuphakama sabela wena. luzwakele udumo lwakho Njengoba nongabonanga indlondlomsa ibeka isilo samabandla isande ekhanda. oluvela emagumbini omane Ngishona phesheya kwey'lwandle uma bena iTV bayibonile le nkulumo. sinanela sithokoza ngakho Uyabona njengoba lisilapha uthe umfundisi osemangangeni umfokalala phansi impephe zonke iy'lwane wathi awudedele ublood. Wathi awudedele ublood. Uyabona ke namhlanje sizonanela siyathokoza ngoba ushebu lethu uthande ngenkulu. ukungena kwezizwe Ngoba izizwe seyibonile ukuthi kanti lesilo siyakwazi ukukholwa. ezivela emagumbini omane Ubheke enyakatho noma ubheke eningizimu abantu bafuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani namhlanje. La wozanini zizwe nonke useyashintsha uBombela utshela abantu ukuthi izizwe zonke isondele. ngiyabizwa ekuphakameni Kodwa kunendawo eyibizwa kuyo lapho khona unyawo phezulu. nani mazulu Useyaphenduka utshela thina njengozulu halalisani uthi asihalalisa kabonkulunkulu. ngokuphansi kwamazulu Ngoba into esiyibona namhlanje ngisho okhokho wethu abayibonanga. Bathi yebo. Ncube uSamuel oqala 16 verse ka7. Mathabela ingoma yeka 71 ebesiyihlabelela uyothatha ivesi lokuqala nelesibili. Bantwana benkosi njengoba silapha ukhona umbuzo onokungihlupha uma ngihamba ngenza umsebenzi kaShembe ukuthi kanti Shembe ugoba abantu abanjani. Kanti umuntu ofuneka aguqe lapha aqekethe ungathi ukhune ugesi onjani.
Mina lo mbuzo namhlanje ukuze umuntu ogotshiwe ikakhulukazi onesandla sikaShembe angadayisi moShembe. Ngizolokhu ngiqaphela imbola lapha. Ukuthi ngelinye ilanga sengigodola sengisindo la umNazaretha engangifakile ngaleso sikhathi uthi yini lesaba nomnumzana uthi wena futhi wena osenkingeni kakhulu wena. Ngithi hawu umzwana umfundisi ngangeni. Uthi wena kuyo yonke into ozoyenza wathatha igama likaShembe ulibeke la. Kuyo yonke into ozoyenza mgoqo kaNkulunkulu wathatha igama likaShembe ulibeke la. Futhi ukwahluleka ukubeka igama likaShembe uShembe uzokubeka phansi. Bese uhamba phakathi kwethu ungathi uvuthukelwe usimende. Yebo. uJehova wathi kuSamuel, uJehova ukhuluma noSamuel ufuna ukumtshela ukuthi umgoqo into enjani. ungabheki ukuma kwakhe, Uthi musukubheka ukuthi unamagwegwe noma mfishane noma unopete. nobude bomzimba wakhe, Ungabheki ukuthi ungwazayiya olubheke phezulu noma ushoti matinda. ngokuba ngimalile, Uthi ngoba lo muntu ungamsambheka kakhulu ngoba uNkulunkulu usemalile izono zabantu zibhalwe kuye. ngokuba uJehova Uthi wathi uJehova akabhekisi okomuntu, ngeke abuke njengawe wena umwesaba umuntu umekanye amehlo abomvu uzomgoba. umuntu ubheka Umuntu amehlo, ubheka amehlo kukhona abalapha abagumayo ngaphambi kokweze lapha amehlo azabe bomvu bese uzoboShembe uzobagoba hayi lo phambi kwethu. kodwa uJehova Kodwa khona into ebheka uJehova kumuntu ukuthi umemcimbi ufunani kuye. ubheka inhliziyo, Inhliziyo engaphakathi ukuthi uzonamathela inonyazini labo bantu bathethi nangu Thixo. Yebo Sibonga. Phokele ngawo ngwele oyengwala nge ambokeli okelo ngwele oyengwala nge khuluma mathabe. Nkosi yami ubungithanda. Uma ngabe ugotshiwe kuleli sonto lonyasi kufuneka le verse ibhalwe enhlizweni nasengqondweni kuwe. Zingakaqini indaba. Funa wazi ukuthi uShembe wayelinda usuku azokuletha ngale emhlabeni bese abheka isikhathi azokugoba ngaso bese ekhanda isipanela anamathela inombolo wena ngeke uvule nomaphi kodwa uyovula lapho hloko uMshembe. Waphakade wangigoba. Umuntu bezalwa kuleli sonto usuke umgodwa uma ngabe usiphusha ufuna ukuthi uhambela bahambisa igama lakho ngenkani uzowushayise ngesikhundu phansi. Ngingukuqala kwendlela yakho. Okungenzeka ukuthi ngisho emndenini wakho uyaqala uba khona umgodwa siphathe kahle bese uthatha igama likaShembe ulibeka la. Ngingumsebenzi wakho wasendulo. Kukhona abantu abaguqe lapha Shembe oyingcwele abacelwa kuwe okufanele ukuthi usubagobile bese besibhala ubufakazi. Ingakaqini imango. uShembe wayekhona ekuqaleni ukhona namanje wayekwazi ekuqaleni uyakwazi namanje Nemthombo yamanzi ingakampompozi ngamandla. yebo wena fanele Toto baba akhuluma ngomuntu ogotshiwe
ucoco baba bathi bezinsizwa behlezi lapha eWemostela seziyahlangana insizwa zifundulana nathi zize zande lezi insizwa zibeningi bese zikhanda ikhambi lokuthi ake siye komdala wensuku emzini wasephakameni siyocela umuntu ozosifundela umthandazo. Zasihlangana lezi insizwa zizovuka ekseni ngakusasa kwaseba necaucus. Kukhona ama-caucus. Yayisihlala le caucus yayisicinga umuntu ogashula iy'ncwadi ohlabelela kahle hey wathi umfundisi wangakithi lapha eMtuba umlungu wathi shiyani ikhafini emakhaya ngoba ikhafini izobola. Base beyahamba emzini wasephakameni lezi insizwa bafika baguqa phambi kwenkosi yamakhosi ulanga kumasibothe ithi inkosi nithini insizwa zithi lezi insizwa hayi sizocela umshumayeli ithi inkosi ukhona lesenimoni. Base bemphushela phambili lo kade imkokasa usayithithizisa naye wenza ungathi athanda. Ithi inkosi yamaNazaretha lo unokholwa kwakhe yedwa ngeke abahola abantu bakaShembe ngeke azabe umshumayeli hambani. Sabuyela emuva lezi insizwa zidumele zabuyela zawezulana nathi zabadonsa amandla zaphinde zakasibuyele insizwa zaphinde zakokhasa. Basekho khona ongathi uyivayisi yalona bebemphushele phambili bafika baguqa phambi kwenkosi yamaNazaretha baba sizocela umshumayeli ukhona lesenimoni. Base bemphushela phambili naye yayonqoza nkosi sami usebona inkosi ukuthi izombeka isandla. Ithi inkosi lo ngeke ngimbeke isandla lo unokholwa kwakhe nokomndeni wakhe ibandla uzolenzela kubo. Zabuyela emuva lezi insizwa zahlala phansi komthi laphana kwase kuqhamuka insizwa endala ethe ukuqhafaza ekhanda. Yathi kade nginibona insizwa nilokhu niya laphana wenze njani bathi besiyocela umshumayeli utheni baba uthe ubaba ukhona lesenimoni nathini nina sibaphushele phambili igaba zami uthi hayi umshumayeli belibandla ucela ezulwini. Uthi hambani nibuyele enkosini niyothi ngicela umshumayeli kanti bese sibuza ubaba sizothini uthi ngizothi umshumayeli baba sicela kuwe. Sahamba lezi insizwa zafike zaguqa lapha phambi kwendlu yomsa awusenibuyele insizwa sesibuyele ukhona lesimbonile nkosi yamakhosi umshumayeli simcela kuwe. Yebo umuntu ethi isihlabelelo sakho uvula ngapha ngasekuqaleni kunomprofeti Isaiah Shembe babamkhulu. Ukhona abantu kuleli bandla abatshela ukuthi uma ungakwazi ukufunda wokuba lapha. Ushembe wayesekhona umuntu ongemuva lona kuba babamkhulu wathi nangu umshumayeli. Lo mshumayeli olithatha leli bandla azalifake ezulwini ngabankulunkulu. Kunesitsha Shembe oyingcwele kunesitsha sokukhongozela amanzi. Kunesitsha bayethe silo samakhosi sokukhongozela amanzi. Ngisibonile lesi sitsha lapha ezweni lakithi kuthi uJojo 10 nalapha ezweni ngisibonile nasemdletsheni mashoko sikhona nasemangangeni sikhona nasenkandla sikhona nasengumbulu sikhona nasemlazi sikhona. Lesi sitsha abantwana benkosi uma ngabe ungakazi ungasibona lesi sitsha kuba nansi TV uzobona umbalo odofana nalesi sitsha la. Elinye ilanga sesiyahamba ngisayithithizela nami kade ngithola isandla eKenani ngiyasaba nokungena emathempelini mashoko. Ngangena kwelinye ithempeli ngathi mkhokheli
umkhokheli. Sengathi nomkhokheli Shango engcwele engikhuluma ngaye phambi kwakho ungambusisa ngoba wakhombisa uyakhona. Ase ngiyithathele inkonzo bantwana benkosi ngayihuka ngakhuphuka nayo ngaphinde ngehla ngambona umkhokheli evula isikhwama kolezi ikhopheleze ngobhekezi ebekwa phambi komama. Wasifaka wangabe sasikhipha wayesengibuka. Ivala inkonzo. Mshumayeli bese sukuma. Athi kade sinomfundisi asibonga amazwi waphakamisa isandla umkhokheli wathi ngicela ukukhuluma. Uphakamisa isandla wathi umfundisi wasentabazwe phansi ngo10 rand kule mali. Waphakamisa iphepha elibomvu wathi Mshumayeli ngicela ukukhuluma ngicela ukukhipha kusenhlizweni yami. Wathi lengane kajele. Wathi lengane kajele ibuya ngizokuthiwa igotshiwe ngahlubuka. Ngahlubuka ngathi sengaze kujonga abavakela bangaka uthatha ingane uMshumayeli izokhweza pheka abantu abadala kwenze njani. Oh usebenza kwamasipala. Uthi namhlanje ngiyahlambuluka sengathi Shango ngamkhumbula lo mkhokheli umenzele into ezinhle. Uthi ngaleli phepha lami elibomvu mfundisi ngicela ukuyifaka enhlizweni yakho ukuze uma usuguqile ukhulumela izwe labahlabisa ngifalwe nami.